sikhuluma into thina baba sikwazi ukukhuluma into ngoba sikhuluma into ngomoya wena umkhulu uyababazela udumo phela lungolwakho kanti futhi kufanele wena akakho gaza siyabonga manje. Romans chapter 8 verse 1. Ufundele kanje bezalwane verse 1. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabaku Christu Ujesu. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila oku Christu Ujesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Moya wena. Ngokuba lokho okwehlula umthetho, ngokuba lokho okwehlula umthetho, ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama, wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifane nenyama yesono. Kanjalo akusekho ukulahlwa Jesus kwabaku Christu Ujesu. Bene happy. Kepha singehamba ngomoya. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabaku Christu Ujesu. Ungathini wena ngani? Akusekho ukulahlwa. Amen. Asafundi siyashumayela. Asafundi siyashumayela. Siyashumayela manje. Akusekho ukulahlwa kwabaku Christu Ujesu. Abazalwane banahambe. Hallelujah. Carry on. Lithi iphephe bazalwane uma silifunda la uthi ngokuba umthetho kamoya wokuphila oku Christu Ujesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Alibonga igama lika Jesu. Uma ufunda ivesi lithi ngokuba umthetho kamoya ungikhululile ogibeni lomqhubi. Alibonga igama lika Jesu. Jesus iphephe uma senikhululekile esibeni hambani. Yes, my brother. Sithi uJesu inkosi. Hambani senikhululekile. Alibonga igama lika Jesu. Lithi ungabusabuka emuva, ungabusabuka kuthiweni, kodwa ngoba ukhululile ogibeni lomtuphi. Hambani ningabheka abantu, hambani ningabheka izitha. uJesu inkosi. Hambani ningabheka abantu, hambani ningabheka izitha. uJesu inkosi, uJesu uphakama. Hallelujah. Jesus, uthi verse 1 abazalwane uthi kanjalo akusekho ukulahlwa kwabaku Christu. Ubani wena ongacabanga ukuthi udelwa abantu wokuthelwa yimali. Lithi iBhayibheli akusekho ukulahlwa kwabaku Christu Ujesu. Amandla uhlabile kangakanani wathi wahlala phansi ngoba usuzaleka u5. Lithi iBhayibheli akusekho ukulahlwa kwabaku Christu Ujesu. My brother, what you just learn, what you just is you come from coming, what you just is rule, what you just learn, what's the point of lady, a poor man of mind, you can prove it to us. What's verse 6? Ngokuba umnaka wenyama kungukufa, lapho umnaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Akusukuthi noma ngabe sekwenzakaleni, noma ngabe sekukhulunywa bathini, kodwa mina ngasinto eyodwa, nginako okwaphezulu. Ngidlula ebantwini, ngidlula kukhulumayo, ngathi sengasuka mina. Abasenyabeni abanokumthokozisa uNkulunkulu. Yikho abantu abaningi mabefakaza bethuma ngene ngalowo mnyango ngizwe ngathi khona izinto ezishintshayo. Ingoba emasungene lapho uyaphuma enyameni. Ubheka uNkulunkulu ngoba lithi ivesi abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu. Engathi ungaphuma kuleyo nyama kuyo.
Yini esilimazayo nilanga lothonza abantu. Nilangazela kakhulu ukuthonza abantu. Uthanda kakhulu praise. Uthanda kakhulu shine zalo. Ithini izulu ngawe. Alphakabe manje. Alphakabe manje. Alifuna ukuphasa abantu mina. Alifuna ukuphasa. Uthi verse 10 uma uKristu ekini imizimba ifile ngenxa yesono kepha umoya wokuphila ngenxa yokulunga alibonga igama likaJesu akusho ukuthi uKristu esengenile noma ngabe kuthiwa bengizuza kunezinto ezizayo kunezinto ezihambela sona kunezinto ezikhisa umuntu omile kodwa ziyakhisa ukungena kukaKristu. Uthi verse 11 uma-ke umoya walowo wavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini yena wavusa uKristu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efana ngaye umoya wakho ohlala kini. Uma wavusa uKristu kwabafileyo usengamvusa celiwe mngane omzala kaningi sebekhulumile usengamvusa mama sebekhulumile usengamvusa mama sekudaba yakho usenokwenza ube again. Ngike ngakhuluma nabakithi kwemithi mina uma ngabe uyitshela ukuthi into yakho iphelile ngoba uzwe ngabantu bethi iphelile. That is the big mistake oyenzile empilweni yakho. Awuqalile umsebenzi uyawufeza. Awuqalile umsebenzi uyawufeza kodwa lento enobuyisela izo-understand umproject umuntu odlulile ebantwini wapheka uNkulunkulu. Uma ngabe uservice nabantu vele ngekuziwazi. Jesus Christ back. Usabheka abantu into ethi esidluleni sibheka uNkulunkulu. Eyinkosi nomsindisi. EuNkulunkulu ovusa ongekho kube khona. EuNkulunkulu othatha okuqediwe kuqale phansi. Akasiyo uNkulunkulu kube ngalahla umuntu. Akasiyo uNkulunkulu kube ngalahla umuntu. uNkulunkulu owenza ongekho kube khona. Oqala phansi ukusathula. uNkulunkulu owasha khona kube khona. Oh Jesu.